Bheki webafowethu lento yobunumzane ebafana bakithi ihamba nezibusiso. Uma ungabheka ingoma kaSiyantuli afishelisha kuyona umnumzane in one day yes ino 300,000 views already in one day. Bese uzobona sigeqa lesi esikhishwe nali parallel lihamba nepharakazi Nkosi yami baze bomema umdodovu wekhehla yes msayamela labafana bamema umdodovu wekhehla still ingoma yami iphashile Nkosi yami ikhehla liyakhala lifuna imali yayo ethengiswa lona alinikiwe imali ngoba unebhadi makumasimba wena ndoda eyiphara wena othi hayi ngisakhipha ingoma ye-World Cup ingoma ye-World Cup amasimba leyo khuzani mfethu siyabonga bhuti wami ingoma yakho leSiyantuli mfethu inswempu and1,000,000 yoshaya ngentshela mina mark my words namhlanje umgqibelo ngisayemele ngibhekhaya le kwana ngoma mark my words ngakushaye umgqibelo next week ngafika ku1,000,000 ivale mfana.